ufuna uphakanyiswa ukhoza, ufuna uphakanyiswa unkosi noma umpostoli wakhe or the so-called men of God, noma ufuna ukuphakanyiswa uNkulunkulu. Mina noma kanjani ngifisa ukuphakanyiswa uyena. Babusisiwe abahamba endleleni zikaSimakade. Mkhathini sibonile lapha ababusisekile kuverse 1 kuya kuverse 3. Sibheke laba babi Mkhathini lapha kuverse 4, kepha ngaphambi kokusenze njalo nangumlaleli asikwamukele emoyeni sawubona. Babukhoza nababonkosi ukuthi 2025 siyabonga ngegameni likaJesu. Amen. Amen, and happy new year to you too, Babumyeni. Babumyeni, before uyangikhumbuza, before ukhuluma, angisho ukuthi kunabalaleli abahlale bathi ngimeme wena, ubaba uMajola, nobaba uMdletshe, eshowe. Bathi abalaleli njengabanye abalaleli, kepha bathi nina nobathathu uma nikhuluma baba encouraged futhi bayanizwa ukuthi ni genuine kulento enishoyo. So angithi amahlombe akhe akakhukhumale bese ngidlulisa nje umlayezo ngidlulisa umlayezo wabalaleli bathi uba Majole mekhuluma uyakholeka abamazi kepha bayamuzwa ukuthi ubaba wena othunywe uNkulunkulu. So wena ubaba uMdletshe nobaba Majola ngithi angisho lento ngobe abalaleli bathi nginimeme ngonimema ke senginimema kabi senginimema sengibatshela bonke abalaleli, kepha ke angenilungise ke isicelo sabalaleli nomsindazo lapha. I hope uyezwa naye. Qhubeka mfowethu, isikhathi sesihambile. Hayi baba, yebo siyabonga nakakhulu ngakubalaleli. No baba, ngiyayithanda into emkhuluma ngayo, akengithi ngampunqampu nje nami. Into nje engifisa kakhulu ukuyibona ngiyona kulo nyaka 2025 enkosini, ukukhula kakhulu in the Lord Jesus Christ, ukumazi ngendlela uNkulunkulu. Yebo ngiyamazi, ngihambile noNkulunkulu, uyangihlenga, uyangilondoloza, ngiyambona elilisandla phezu kwempilo yami nakuyifamily yami, even ibanje ngikhonza kulona. Kodwa into engilangazelele kakhulu nengiyomele ngendlela esimangaliso baba umfundisi, preacher izwi likaNkulunkulu. Uyabona uma izwi lithi uNkulunkulu wathi makube khona ukukhanya, kwaba khona ukukhanya. Ngifisa ukuyibona kulelo hlobo lomuntu othi noma ephumela emphakathini noma ehamba kuphi bekubona ukukhanya empilweni yami, bengabe sabheka intokozo mina, but babuka uJesu eyinkosi nomsindisi enamandla phezu kwempilo yomuntu okusindisa umuntu. Inkambo yami kakhulu ngifisa ngikhulumele inkambo, ngoba ngenzeka ngiliphathe iBhayibheli leli mihla onke namalanga onke, ngilifunde zonke izinsuku, kodwa indlela engiphila ngayo ingamveza uNkulunkulu. Kulo nyaka 2025 ngize ngabhala phansi baba ngathi intokozo mina 2025 ama-wishes ngaqala ngakho nokuthi ukukhula nje kwazini inkosi uJesu nokumveza nje uNkulunkulu kubantu ukuthi ungubani. Ilokho baba ke ngidedela abanye, kodwa nje ukukhanya makukhanye kuvele empilweni yami, kuvele nakwabanye abantu abangakakholwa abangakasindiswa, kodwa mabebona inkambo kaNtokozo Mnyeni bethi impela uNkulunkulu ukhona futhi uNkulunkulu uyaphila. Uma umuntu ekuKristu uba isigaba esisha, bekubone lokho, singathi ngokusho ngomlomo, but bekubone ukuthi uma umuntu eKristu uba isigaba esisha. Amen. Amen. Baba Myeni, babukhoza asibheke laba babi from verse 4 to verse 4. Kepha ababi abanjalo ababi abafani nalokho bekushiwo verse 1, 2 no 3. Ababusisiwe bona abayigwemi iluleko zababi, bayama endleleni yezoni, baba mdibi munye nabaqolodayo, abathokozi ngomthetho kaSimakade, abazindli ngawo imini nobusuku, abafani nalesihlahla esitshalwe ngasemfuleni yamanzi, mesabe isithelo aziveli njalo. Siyaphela amaqabunga abayabuna, abaphumeleli kona konke abakwenzayo, ababi abanjalo. Uthi mayiqedela verse 4, kodwa bafana namakhoba apheshulwa umoya. Kwakuthi lapha uIsrael mabevuna ukolo bawubeke phansi bese beya bawushaya bawumbambathe engathi ubona ikinati
kuhlubeke lesi sikhumbe singaphandle bese besiphephula ngomoya babe nento engathi fan ezophephula lokho kungadingakali kuhambe kuyoshiswa. Banjalo ababi abadingakali uNkulunkulu, abana value, ba worthless. uNkulunkulu mayibabuka into engenamsebenzi, into ezokupheshulwa ngomoya ziyolahlwa esihogweni. Abantu ababi banjalo. Kuverse 5 uthi ngakho ke ababi abanakuma ngosuku lokwehlulela. Kunosuku oluzayo lokwehlulela, noma ababi ngathi bayakholodo kwamanje, engathi sometimes babe ngisho semandleni, babe nemali nezinto zonke. Kunosuku lokwehlulela la wonke umuntu uyoyiphendula phambi kaNkulunkulu ngakho konke akwenzile esasemzimbeni, noma kuhle noma kubi. Ngeke bameke ngalelo langa, bayohluleka ukuyiphendulela kuNkulunkulu. uNkulunkulu uyakwazi konke abakwenzile, uyobalahla ngecala. Nezoni ngeke zime ebandleni labalungileyo. Mhlabe ethi uNkulunkulu ni innocent, nina enikholwe uJesu, uyobalahla ngecala bonke abayizoni abamrejectile uJesu. Athi verse 6, ngokuba uSimakade uyayazi indlela yabalungileyo mfundisi, uyayazi indlela yethu. Yebo uNkulunkulu wazi yonke into, kodwa kukhulunywa la ngokuthi u-involved endleleni yabantu abalungile, useduze nayo, uyabalekelela, uyayazi indlela yabo. Kepha indlela yababi iyakubhujiswa. Iphetha kanjalo indlela yababi, kungathi kuhamba kahle isikhashanyana, kube ngathi emizinto bayaphumelela ngokwasemhlabeni, kodwa isiphetho sawo wonke umuntu omubi ukubhujiswa. Sakumele sikamukela. Babukhoza, mina uBamkosi, ngiyethemba inkosi isaniphethe kahle, nathi sasiphethe kahle nomndeni wami uAndile noNqobile Western Cape. Hayi, singene kahle onyakeni, sithi happy new year in 2025. Sithi inqola yomlilo iyaqhubeka ezweni lenkosi, siyaqhubeka, siyadla, siyasutha esitsheni senkosi. It's our daily bread and daily lives. Sisuki ezweni lakhe, singayaphi mangabe singasuka kudlwaye. Sinani kuze kushaye lelo hora, akuve kumnandi, sibusisekile, sisazoqhubeka nokubusiseka, sise esandleni sikaNkulunkulu esibekele nina. Thank you, bye. Siyabonga kakhulu Sispearl noAndile noNqobile lapha eEastern Cape. Amen bafundisi, siyabonga ungena nani onyakeni omusha, isonto lokuqala musha unyaka. Sha ngilalele ke izithandwa zami kusho uMakhumalo lapha eSmero. Siyabonga kakhulu wena Makhumalo. Nangu amen bafundisi, ngikhona nginilalela njengenjwayelo. Happy New Year. Ngiyabonga kusho uThembi kaDimba, bangene bonke abalaleli nabathandi baloluhlelo. Ngiyabingelela kubafundisi bami kunyaka ka2025. Siphakathi inhliziyo yami yaphukile ngenxa ye past long time ago. Ngangikhulelwe ngihushule ngangiba aware ngisho ngiwu2 weeks pregnant. Ngangikwenza continuously, ngavuma izono zami kodwa akudluli, ngixolise ukwelula. Ngiyafisa ngelinye langa sikhulume nemkhathini. Uya confess usisi ukuthi she did this often, every 2 weeks, or mekhulele for 2 weeks ubehamba ehushula. Ngiyafisa ukuthi sikhulume le, asiyikondoni lento mkhathini, kepha sikho isono uNkulunkulu angena kusithethelela. Uma exolise kuNkulunkulu ngokweqiniso futhi nokwangempela, akusuki phela kithina, but encouragement ukuthi uNkulunkulu ezwini lakhe uthi as far as is the east from the west, so has he separated us from izono zethu. Uma sizivuma izono zethu ngokweqiniso, not habitually, uNkulunkulu mekuthethelela ukuthethelela akhohlwe. So ezinye zezinto zentethelelo mkhathini fanele thina sifunde ukuzithethelela thina, and ukufunda ukuyithethelela thina ukwamukela ukuthi uNkulunkulu njengoba ngihambe ngayozilahla kuyena ngokweqiniso, ngavuma isono sami genuinely, ngazilahla kuyena, uyangithethelela. And uma ngithethelela ngihlukanisa nesono sami completely, and then uthi he chooses to remember it no more.
mhlambe kungamlekelela lokusisi, but mhlambe enye into Mkhathini uNkulunkulu ayiyeka lento ukuthi thina njengabantu isihlali sihlupha lento, ngoba sikhumbule ukuthi lesi sono sikubiza kalula sithi ukuhushula, but akona ukuhushula ukubulala. So ukuthatha umphefumulo, whether uthathe ngokuhushula isisu, whether uthathe ngesibhamu, noma uthathe ngokumklinya umuntu, noma umgwazile, noma wenzeni, uma uthatha umphefumulo usukela uNkulunkulu uqobo lwakhe, ukusukela uNkulunkulu uqobo lwakhe. So enye yezinto le engasuki kalula engqondweni zethu, because usukela umdala uqobo lwakhe wamsukela, you know, uyena onikeza impilo, uyena odeterminayo, wena usuzenza uNkulunkulu phezu kwaleso simo leso naphezu kwalowo muntu loyo. Kepha be it as it may, asikho isono singathethelelwa. Asiyikhondoni lento, asisho ukuthi asiyikhondoni nakancane. Awululile dadewethu, wenze kahle ukusho. Ngifisa ukumethemba uNkulunkulu kulonyaka noma kungathembisi, kusho omunye wabalaleli. Uthi akuthembisi, kepha yena uzimisele ukuthi ngempela amthembe. Na omunye uthi ready for SDH. Josh Groban, such a beauty. He saw my family and through the stormy seasons. Okay, I'm grateful that I never stopped believing and worshiping him. Siyabonga ngazo zonke izinsuku. He raised me up. Akazisho-ke ukuthi ubani lo. Kepha omunye wabalaleli abasithanda impela abalalelayo lo hlelo. Asikwamukele nawe, sawubona. Sanibonani bafundisi bami. Sawubona. Ugugu lo wakamlotsha esithiwa sibhobhonono. Mina ngifisa ukuba unomuntu onothando lukaNkulunkulu kubo bonke abantu, bese ngigcina izimiso zikaNkulunkulu, ebese ngihamba ngentando yakhe. Yebo, ngiyabonga. Siyabonga nathi kakhulu. Nawe mlaleli ungenze njalo lapha ku 0737091991 noma khona la ushaye bukhoma, sithatha ucingo lwakho ku 0861010300 0861010300. Nawe Baba Majolo, nawe Msindazwe lapha eShowe, kunabalaleli uNkulunkulu uthi mesebenze inhlizweni zenu, nithinta abalaleli ngendlela mina noKhoza singeze sikwazi ukuthi sibathinte ngayo. 0861010300 noma 087310100300. Mkhathini, uma mfundisi ngibuka again uverse 6, ngokuba uSimakade uyayazi indlela yabalungileyo, kepha indlela yababi iyakubhujiswa. Ivesi leli nomlaleli othi noma kungathembisi ufisa ukumthemba uNkulunkulu, umthembe ngenxa lezinto ayishoyo la, noma ngakufaka endaweni enzima kodwa uyayazi indlela yakho, usizo lwakho la uhamba khona. Uma umubi kodwa uphambana nentando yakho, intando kaNkulunkulu yesaba, ngoba indlela yokuphambana noNkulunkulu iphethe ngokubhujiswa. Noma abantu bangakushayela izandla isikhashanyana kube ngathi kuhamba kahle ngokwasemhlabeni, ekugcineni uzoma phambi kwaNkulunkulu ngelanga lokwehlulelwa uyobhujiswa. Kodwa mawuphila ngokulunga, noma ungangaba khona umsebenzi, noma ungagula, ungaphili, noma ungashonelwa, uNkulunkulu uyayazi indlela yakho. Nangumlaleli uthi Happy New Year bazalwane. I'll be there in person for Mr. Majola and Mr. Mieni's meeting. Kusho munye wabalaleli. Niyazizwela ke Baba Majola, Msindazwe nawe Mieni, abalaleli bathi bazoza qathatha. So kusho ukuthi mhlana niza kufanele simemezele ukuthi niza nini. Mkhathini ngizophuma la, ngifisa ukwenza ubulungiswa kulamasonto amabili edlule, besidlala i-listener's choice. Abazalwane bebethumela amaculo sibadlalele, njengoba namhla sidlalelele
likhona lokugcina uHoward Hewitt that call his name elinye lamaculo acela abalaleli. Ngiyaye ngithanda ukugcina isithembiso sami nabalaleli emkhathini. Akwenzakanga last week, asikwenze this week. Nalabo basathumela amaculo makumele sibadlalele next week asibadlalele. Siyazi ukuthi uhlelo lethu asidlala umculo kakhulu, kepha uNkulunkulu akwazi ukuvuselela inhliziyo zabalaleli ngomculo, futhi sibacele ukuthi bathumele. Asibanikeze lokho uNkulunkulu akubeke enhlizweni zabo. So elakho lokugcina emkhathini ngoba mase sifaka uHoward esethi call on his name, mase kubizwe lakhe igama, mina nawe sekufanele sihlale phansi sihlele emkhathini. Verse 2, thokoza ngomthetho kaSimakade uzindle ngawo imini nobusuku. Thokoza ngemthetho kaSimakade uzindle ngayo ubusuku nemini. Lo thokoza usho ukuthi rejoice. I see lo thokoza lo omunye ukurejoice in the Lord. Mina nomkhathini sithi asibonge kuwena mlaleli, kuyintokozo njalo to hear from you off air, on air, through WhatsApp, Facebook page, Sound Doctrine Hub, yonke inkundla zokuxhumana. Siyathokoza kakhulu, kuyintokozo enkulu uthande nesipha lona nothando likaNkulunkulu nama-suggestions nje esiwenzayo. Nayo into esiyikhulekelayo esiyicele nani kakhulu ukuthi lolu hlelo lululeke kule hour lilona libe more than hour. Sishilo ukuthi lokho kungenxa ye-airtime esiyithengayo. Abalaleli bathi sitsheleni ukuthi sikwenza njani, sizonazisa ngokuhamba kwesikhathi ukuthi sikwenza kanjani, sicela kanjani, niphosela kuphi esivivaneni. Asini-ignoranga, siyanizwa, siyayikhulekisa lento kuNkulunkulu. Mlaleli, uNkulunkulu anibusisa. Sibonane nawe ngesonto elizayo. Khumbula, funda ukuzifundela izwi likaSimakade. Ngokwenze njalo awusona nje istudent sikaNkosi umkhathini no-Anele emva kweyinkinobho, kepha students kaMoya Ingcwele. uNkulunkulu akakubusise, sikubone ngesonto elizayo. Nangu Howard Hewitt uthi bizwa igama lakhe.